South Africa, South Africa. Kusethekwini la eBreya. Namhlanje njengoba sazi ukuthi izidate okuwusuku olunormal ufana nazo zonke izinsuku nje. Ngicabanga ukuthi iy'nsizwa zohlangana eBreya Center. eBreya Center nje. eBreya Center ihlangana eBreya Center. Lana ke amaphoyisa asafikile uzoqapha isimo njengoba sazi ukuthi vele lo suku namhlanje yena it's a normal day. Akusilona usuku lokona, akusilona usuku lokwenza yonke into ebhedayo. It's a normal day. It's a peaceful march futhi ehlelwe imarch and march. Thina as umnsizwa nomnsizwa sizoyiseka lo march leyo ehlele imarch and march. Okay, kuseBreya ke lapha njengoba nibona amaphoyisa shuthi anele kuyabrifana lapha. Kuyahleka ukuthi kuzohamba kanjani during the day. Yonke into namhlanje peaceful march. Akekho umuntu olingetha one. Akekho umuntu omela one namhlanje. Nanka amaphoyisa aqapha isimo ngayo yonke indlela ukuthi kuyaphepheka yini, ayikho into elimalayo. So sesibona eThekwini iy'nsizwa zingakhuphukela lapha eBreya Center. Zikhuphukela eBreya Center iy'nsizwa lapho sohlangana khona sosola khona sesinsizwa kungekudala nje. So sicela ihlangane khona. Wena nsizwa esendlini sicela uhlangane usuke manje endlini eBreya Center uma sekusukweni njengoba sazi ukuthi isifiso sethu noma iphupho lethu ukuthi sihlanganise 1 million mens namhlanje kumhla ka-30. Bathatha umthetho-ke amaphoyisa lapha athatha umthetho amaphoyisa noma indlela yokusebenza kumele basebenze ngayo. Izinsizwa emakhaya izinsizwa nje South African yonkana akukho kubi kumele kwenzeke namhlanje, akukho kona kumele kwenzeke namhlanje. Noma uyi-30 June akusilona usuku lokubulala izwe, akusilona usuku lokubulala izwe, noluthi kumele ibe khona namhlanje. So qhubeka yona i-peaceful, eyayikhona. The commanders are the ones that are going to tell you what to do. All I ask you is listen to the commanders. Colleagues, thank you so much from my side. You do this all up. Hayi sihlakazekile-ke i-meeting noma i-briefing yabo amaphoyisa abekhona ukuhlela nje ukuthi usuku lohamba kanjani. Khumbula nsizwa yakithi usekhaya ungakaphumi endlini, sicela uphuthume lapha eBreya Center. eBreya Center lapho kuhlangana khona izinsizwa zonke, lapho kuhlangana khona iy'nsizwa zonke
njengoba nazi ukuthi isifiso sethu ukuthi kuhlanganisa hundreds sorry it's 1000 men's today. So yonke indoda eSouth Africa ngicela iphume namhlanje izoseka ibonakala ukuthi ikhona nayo eSouth Africa. So sizoba live during the day, sizoba live almost usuku lonkana nje. Sicela niseke ngokushare ukuze abantu abasekhaya bangakwazanga ukuphuma njengabakude, sibale abakude abangazange ukuphuma endaweni ethize. Abantu abasegoli ngikhumbule ukuthi uMacungwane uzoba nala hola futhi insizwa esuka kuphi, esuka kwaMayimayi, esuka bohlangana kwaMayimayi. So ungaphuma lapho khona manje uphuthuma kwaMayimayi lapho ungiza umthondo khona uzoba ahola khona izinsizwa naye ngalo futhi lolu suku. So yonke amaphoyisa lapha azimisele ukuthi azoqapha isimo esikhona namhlanje. Yeah, khumbula wethu 30 June it's a normal day. Ayikho into eshintshile njengazo flag noma wathi ukuphi phathi flag lakho sikubona ngeflag yakho ungakhona ukwenza ivideo usendele ivideo yakho usho ukuthi mina sibanibani ngithi iSouth Africa makayibone. Yeah, ngithi mina iSouth Africa makayibone. Sizilele futhi ukuphepha nokunakekela izwe. Khumbula ngeke ukuthi silungise inkinga siphinde sidale ezinye inkinga. So akwazi ukwenza siyabonga South Africa, sizoba live almost lonke nibone konke okwenzakalayo. Sigqugquzela ukuphepha, sigqugquzela ukunakekela izwe, sikhumbuza abantu ukuthi umhla ka-30 is not akusilona ilanga lesigameko, kepha ilanga nje elijwayelekile ngempela. Yeah, amaphoyisa khona impela, nazi imoto, naka amabhasi ayasebenza. Yeah, so wenza ivideo lapho khona ayidwe semgwaqeni, kade usekhaya, kade usemotweni, wenza ivideo usithumelele sikwazi ukuyifaka. Yiyo amaphoyisa lawo, ngicela saphumile amaphoyisa almost iSouth Africa yonke uzoqapha isimo. Vela kukho kuzokwenzeka namhlanje, azikho izimo elukhane zokwenzeka. It's a normal day, i-peaceful march ehlelwe i-march and march namhlanje izoba isuka khona la. March siyinsizwa nomnsizwa Development Foundation. Today sisethekwini sizoseka i-march and march ehlele umama Mangobese. Yeah, so yeah, nikhumbule futhi ukuthi siwumnsizwa nomnsizwa namhlanje ayikho imarch esihlelile under ilibhana i-brand yethu noma ngathi igama lethu. So sicela ke sivikele izwe, silinakekele, nikhumbule ukuthi silungisa lokuzana, silungisa inkinga la. Asikwazi ukuthi silungise inkinga sibe sidala ezinye inkinga. So please, siyabonga kakhulu.